kaJesu. Hallelujah. Uma sifika la mesize ngo-8 owarejwa wakhathwa isitho sakhe sangasese. Amen. On my way to Enhle kwawushoniwe la. Nangibamema la ngithi ngicela singeneni lapha ya bathi nathi sifele. Kwatholakala ukuthi lo shone la ubizwa inyawupe. Uthengise nendlu yakubo. Akana la azongcwatshelwa khona. The way mokuliwa ngakhona la kudakwe ngakhona la indlu le mayithathwa njengendlu eyibotho is the most undermined house eDuduza. Akunamuntu obecabanga ukuthi babombhoro angangena la. Akunamuntu obecabanga ukuthi umuntu omkhulu angangena la. Namanje bangibhekile kuma social media abantu babombhoro sekathandaza nabantu bamanyawupe nabantu abaphuzayo ungena ezindlini ezingena life abazi ukuthi uJesu wehla. Amen. Wehle emazulwini waba umuntu ebantwini. Yes. Wayebantwini abadelelekile. Amen. Abantu abangabonakali. Hallelujah. Wabayenza umuntu wathatha nabo babombhoro nami bangabonakali mebangase abantu. Abakulelo zinga ubabombhoro naye wakhulela emikhukhwini endaweni akhulele kuyo yasemhlungu shongweni indawo nje yotshwala kuyadakwa kuyaphuzwa isex lapha yayinjengebhola sikhulele endaweni lapho sex is it's a game. Sibancane nje kubhizi angazi ngabe i-Ace khona ngabe safa na. Nyangizwa bakithi. Uzwakala. Abantwana abancane balana nabantu abadala. That's how we grew up. Zange sikhule sinje nisibona sinje. Amen. But ngokwamukela uJesu Wayikhetha inkosi. impilo zethu zashintsha. Amen. Now, Mom, zokhuluma lento le. When I see you today, we are going to bring a very big crusade la eDuduza. iDuduza indawo engakho izindlu kuyo. Abanikeza ukudla. 100 lapho 100 lapho ayivuma 100 lapho izindlu. Tornado. Siyabonga mfowethu sibe sandla phezulu kwesisandla. Wasiza mfowethu. Yes, khuluma. Wasiza mfowethu siyabonga uNkulunkulu engathi kula wawuthathe khona. Anikhohle into engayenza. Angeke Siyabonga ngoba wakuzela ayathi mesimoshela Wakuzela. wafika la wakuzela. Siyabonga siyabonga abazali bethu basiwele bengenalutho thina nezethu yamindi yaphephuka. Yes. Kodwa uNkulunkulu mina ngangidlala emkhukhweni kodwa ngayibona into eyenzeka. Sibonga nje uNkulunkulu wathi bless the fire wafika wena wazosebenza eDuduza abantu abasemultipurpose balele khona wawakhela waze wayenza neTornado Park. siyabonga mfowethu. Awuzwani. Siyabonga mfowethu. Manje sisazothandaza ilanga lingaka selihambile nje. I want to do this. Indaba yotshwala. Ayidibulele sinalo vele. Ayikho lisiphethe le. Hayi khuleka vele. Ayikho lisiphethe. Hayi khuleka lelo dibulele. Futhi ngeke nje uba umforo ulabi. Ngoba leli dibulele. Hayi lasilimazo. Elethu siphila ngalo. Mamela ke. Mina Wena awuna demon lakho. my head Yeah. to pray for me Yeah. so that I can leave alcohol. Yes. That's all. Uwe lo yakusime ngithi yeke uwe. That's all. But I need your touch. You need my touch. That's You will all. have it. Ngoba Ozomana. umforo. Ozomana. Mamela ke
sizakhuluma emva kwenkonzo mamela. Mama. Solo kusikhulekile nawe kulento kaJesu. Yini umehluko obonayo kuwe? Khulumela phezulu. Yes. Khulumela phezulu mama. Mongakwazi ukuma kahle. Yes. Yes. Bheka usoba namhlanje awunamsindo. Akusisimanga lesi. Usoba today. Niyamazi. Simazi kahle nami ngifakazi. Uyambona usoba namhlanje. Akusumhlolo. So ngeke nawe kusho ukuthi uzosizakala. Lento ukuthi idemoni leni akusidemoni leni. Akuna Satan oclaima umuntu la. Mema mkwethu. Atamela kwa. Sondela. Yini umehluko obonayo uma? Yini umehluko obonayo? Ngathini? Saphuza kakhulu. Yes. Njengoba ngasaphuze uhlala nomsini noma esidlulele yasidedela maka namhlanje since umncedile asekaya Umuntu odelelayo othukanayo lwayo uthulile manje. Yes. Nami nesiqala ukuhlangana ngokuyisiphithiphithi. Lokephi? Ya angazi lendlu. So lendlu le manje ithole idignity. Amen. Ulele njani wena mama? Yes. Let me read this. Imagananda. John chapter 1. Verse 1. Eretsimulweni eqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi ayinoNkulunkulu, ulizwi ayoNkulunkulu. Yonke into edaliweyo ayikho into edaliwe ngaphandle kwakho. Out of all created, nothing was created without the word. Lethi iBhayibheli ulizwi waphenduka inyama. Ulizwi waphenduka ini? Inyama. Wahamba ngaphakathi kwabantu. Bonke abamamukelayo ulizwi onguJesu. Ubanika igunya namandla nelungelo lokuba abantwana bakaNkulunkulu abazelwe uNkulunkulu ngembewu yakaNkulunkulu. So nawe today, njengoba you want to be free from alcohol. Ngoba inkinga yala yini etutuza yini? Alcohol. Nyawupe. Amatraksi. Never rape. Nama rape. Nokubulala. Yes. Nokuthwala. These are the problem. And iningi labantu lishawa yinyawo. Yeah. Bagula ngeenyawo. Abanye bakhanya ebusuku. Bama njengekulpati bathi. Yeah. So these are the things that people must decide. So ngifuna ukuthi nje nani la kuba bombhoro udume ngokuthi wakhe isindlu uyanikela uyasiza uphilisa abantu, but kumele ukuthi ni understand kungenxa kaJesu. Umsindisi. So ngoba manje it shouldn't be about, that's why I will come. So ngizokhipha i-transport kusasa ezonithatha nize esontweni. Hallelujah. Because we need to have a progress. We can't have a progress because I'm still waiting. Sorry. Yes, uthini baba? I think it's going on. If you walk along, Yeah. Sikhona ninjani?
I think I tell you All right, imakancane. Yes. Sondela no. Akeze ngapha lo. Leminyaka. Yes. Yeah. Yeah. Nakwe busy yeah, what I pay. Yakuhlukumeza. Mara uma ngekash ngekash ngitela just ukusiza abantu kuzibinyaka yeah nomphakathi awusakufuni. You see, this is what is happening among drugs. But we are going to mamela lithi iBhayibheli bonke abamamukelayo ulizo nguJesu. Lithini? Ubanikeza amandla namalungelo ukuba abantwana. And lithi kwincwadi kaJohn okuzela whoever is born of God overcomes the world. This is the victory we have. Ivangeli likaJesu elisindisayo esilishumayela. Yes, people get healed. Miracles happen. But the greatest miracle is to find Jesus Christ. Hallelujah. How? Ngokuma ulizwi. The word that I speak. Sondela mfana. Dokhuleka nawe manje, we are going to pray and I'm glad for the change. Ninjani? Ngiyabona ukuthi uzile futhi namhlanje. Nilele kanjani, nivuka kanjani? Nawaphakamisa nje voice. Ngifuna bakuzwe. Silabe kahle kakhulu baba. Savuka saphinde saba nalo lithe. Yes. Sana njengokusibona lana angikho la engakhulumela abanye abantu khulumele. Yes. Njengongibona la ngisanalo ithemba ukuthi sakhona ukwenza because ngitshela izolo ukuthi ngifika la ngatshela izolo kumele Nalelani. Yes. ngifika la izolo ngiphuza kakhulu utshwala. Yes. Angisaphuzi lokhu normal like ngiphuza kakhulu. Yes. Ngaphandle kwalo ukuphuza utshwala nezinye zezinto umuntu estradi nongafuna ube nabomakhelwane. Yes. So nginokufuna sometimes ukuthi what's going on, what's wrong, because ngithanda abantwana ngithanda abantu akekho into engisiza. Yes. But ibhadi noma yini but ngingangatholi lokho. Kodwa uthe mafika wena ngayitshela ukuthi kusho ukuthi kunezinto ozozilamula and kunezinto ozozilamula nje kumele ngisakusho le but othi ngitshela. Yes. Kumele wazi ukuthi into ezodila nayo kuyiza sidila ne-anger, sidila nongezwani. Yes. Njengoba sidila nongezwani angekuthande nje. Yes. Yona into kumele ukuthi ubekezele ngene futhi thina isifuna usizo. Yes. Because njengabe lana bomama bashiya imizi yabo banabantwana. Njengabe beshiya imizi yabo banabantwana banethemba kuwena. Njengana nginethemba. Nginamavizitha thema sekufika isikhathi somduleza. Abatshela ukuthi kumele ngifundise. Because I know ukuthi kufika kwakho la. Khona into ezonzeka. Ushintsho lenzile empilweni yami namhlanje into kuba ngithembile. Yo. Mina every day kunabantu abafika ngithembile. Ngikhalele. Yes. Ngikhalele utshwala from ekuseni. Bangikhalele utshwala abantu babili bafika bathi kunale case, nali ibhodlela. Namhlanje ngithengelwa ngaphi? Njengobona ngisomba kaso. Angikho soba ngoba utshwala ngaphanelana. But umthandazo wakho wenza ukuthi labantu abeza bazodestroy impilo yami ngokuthi benze ukuthi bayangithanda kodwa bazodestroy abavele bangafiki. So first time we sober and mawuthi niphuza ama-case. Siza ama-case baba thina amabhodlela phezulu. Angikhulumi ngomunye umuntu ngomakhelwane ngikhuluma ngami. Ngiyaphuza mina. Ngendlela engiphuza ngakhona kuzobuza omunye umuntu ukuthi hayi lo muntu kusaphuzela yena and ngongibone ngigqweqwa kanye ngithukanye kanye ngithini kodwa ulibona icase lele phansi. Bodlela phezulu.
angibi nemali ehlalayo 50 rand ngibona ngathi ukuthi amabhiya u2 100 amabhiya u4 ngancama ngisale ngingenayo into engishoti noma ngishoti ngebhiya ngapho nabantwana kodwa utshwala but kunalento engishushuzelayo ke baba le demon la iduduze likushushuzela ukuthi ayi makunokudla khuleka amanokudla efridge nasekhabetheni khuleka ngibone sengathi ku right kodwa mangithi ngiyabheka end of the day ngibona ukuthi ngiyakhawatheka because kunezinto ezinkulu engizifuna empilweni ngapha isidi yami imile umuntu uculayo isidi yami album yami imile ngumuntu osebenzayo uphilisa abantu lapha abantu but zonke izinto zami zimile ngena 1 ngene 2 ngene 3 but izinto zami zimile ngendaba yotshwala utshwala bungikhawathile kakhulu so inyanga oyinyanga uyacula so ipoint nayo la zolo bonke abamamukelayo uJesu ulizwi likaNkulunkulu bathola amandla wokuba abantwana bakaNkulunkulu. Come close, sondelana eduze. Come close to Imani kancane. So we are going to pray. This is a great man. uNkulunkulu manje uvala amathep. Utshwala. Yes. Yabona ngenkathi ngise prison. Namanye amaphoyisa angazange be happy nasiloko sithandaza ngoba ama clients abantu abamebase basetshenziswa ukuthengisa ama drugs, abanye basetshenziswa ukwathenga mebangasathengi. It was a problem because manje i-business lama drugs nelotshwala liyowa. Amen. Hallelujah. I'm not after ukuthi ku arrestwe leandlu leya ithengisa ama drugs ngoba isupplier into yenza lama drugs abesithola ilabantu abawayenzayo ababoshwa bona. Why kuboshwa laba aba useless? Phela laba marana sosestradeni they are nothing. Fanele udile ne-farm producer, hayi umuntu othengisa ama-vegetables estradeni. Fanele uvale i-term, hayi ubamba abantu abaphethe amadlazi whatever. We need the problem. So today your life will never be the same. Amen. Uma umuntu abakuKristu bayisidalwa esisha kwakudala kuyandlula. I want you to lift up your hands. Izandla nizomana nafana mama wethu. The problem yama-drugs ngizothi kwamanje ngithandazela ngizonibeka izandla nonke. Uzosebenza manje usetshenziswa uNkulunkulu ngendlela entsha. Amen. Wenzile umsebenzi wabantu abadala sesiphelile leso sikhathi uqala impilo entsha noJesu. Awulahli abalele but uyabayeka balale uqala impilo entsha noJesu. Amen. Uzosebenza ukhulekela abantu egameni likaJesu basinde uphume kulento ngoba ukwazi ukubamba izinto eziyi2 nesikhathi esiyi1. You must empty yourself. Agcwale. Uthi ngimile eminyango ngiyanqonqoda. Nawo ngibhekile lapha. uJesu umile. Uyanqonqoda uthi ovulayo ngizongena. I want to pray. Njengoba ngikhuleka kanje. Ngaqala ukushumayela 1983. Ngithandazela abantu estradeni ngena title yobufundisi. 1985 ngangena ku ministry full time. This year unyango wami is 40 ngi full time in the ministry. Amen.
Amen. So nanomoya wabaphansi ungibonisa izinto but ungakwazi ukungisiza. Yabona ayikusiza into enjalo. Ukwazi ukubona izinto ezizayo ubone nalo but awuna solution. Uyakhula. Ukwazi ukusiza abanye wena ukwazi ukusiza la. But uJesu wasithwalela. Wasithwalela. Abantu abaningi basibonile istory sakho sibathashile. You're gonna release a CD. Let's release this one. Manje uzoba ne-meaning, uzoba ne-understanding. Ngoba une-gift. Nawe mfanami. Bonke labantu laba abako-Mandrex, Crystal, Indanda, alcohol, insango, inyawupe. Banama-gifts labantu. They're intelligent. But uSatan akanandaba nani, unendaba nale nto engaphakathi kuwe. He's fighting what you have inside. What you have inside, that's what he's fighting. Kuyathwalwa la iduduza abantu bathathelwa ama-parts, abantwana bayareyijwa. What do you get raping and killing a 5-year-old? Unalo ikhekhe lokudliwa umntana we-5 years? Akana next lo muntu lo. So as we pray, nani bantwana khona into enifuna uNkulunkulu anenzeleyo. Khulumela phezulu mntana. Yeah. So ngifika kanje ngizalo ongizele. Usho nini? Uma kanje nawe I'm homeless. You're homeless. I don't know what to stay hamba ngayo. Yo. Yini kwenzakalani? So nje ngifuna nje ukutshela abazali ukuthi mhlawumbe lo mntana wakho uyangakhetha uma ngifaka ekhwapheni. Hayi ukuthi uthathe umntwana umakhele izitha zokuhlala ngakho. Yeah. Bese ukhona ukuthanda ama-boyfriend wakho umntwana. Wena kwakho zena. Hlala endlini. Imakancane la. Ubaba wakhe? Oh, imakancane. So the problem is one day, Khulumela phezulu. ngiyiwantshona ukushaya i-boyfriend kanami futhi alimela dini ukuthi ngishayele ngaso ngaphula umnyango ngalendaba Yeah. uma ngivula ikhesi wangiqosha imali wathi ngoba uvula ikhesi oliphume ngakugama kusala boyfriend so ezinye Uyabhema izinto mntana. ezenza ukuthi sibheme abazali abasiphushayo abasifaka ezinye ezinjalo so ngiphile ngiyabhema Crystal nani? Crystal Inyawupa huyo. So hamulala on everywhere. Crystal ne hopelessness. Uyabona nomama udinga usizo. Duduza siyeza la the first week of February, a multi-purpose hall. We are going to have a massive crusade. Amen. Baba abantu eduduza they are crying. Bakhala kubabompo. Nangale ngathi ngizowakha izindlu la. Bengendlula. Baphuma bonke. So imali lamntana uyafuna ukusizakala. Phakamisa izandla zakho. Abamamukelayo uJesu, don't destroy your life ngenxa kamama. Don't destroy your life ngenxa kababa. Don't have a reason to destroy yourself. Uyise weyintandane. Uyindoda abafelokazi. Uzophuma kuChristine. Amen. Uzophuma mntana. Uzophuma mntana. You're gonna come out. You're gonna come out, my daughter. So keep it there, kusasa. And then ngifuna nibabheke nobuso bonjani. Even the eyes are going to change, are going to be white. Amen. Phakamiseni izandla. You don't
nibeke izandla nonke abantu baloko baba abaningi. I'm going to lay hands. Sokhuleka lo mthandazo. We are going to pray this prayer. We are going to pray this prayer. We are going to pray this prayer. Iza nawe mfana muzwa mama. Makuba khona umunye wenyawupe namakristali ofuna ukusizeka can come and stand this side. Alcohol. Yeah, I'll talk to baba. Wena baba yini? Alcohol. Uyakulimaza utshwala. Nensango. Ufuna ukuphuma la. Yeah. Wena? Utshwala. Uyakulimaza. Ingqondo ayisebenzi. Ufuna ukuphuma etshwaleni. Yeah. Wena mama? Utshwala. Niyabona labo mama bukulimaza kangakanani lo tshwala? Why ufuna ukubuyela? You must have a reason. Phakamisa voice. And indoda imangele ukuthi wayengafaki iring. Ngoba nawuphuzile nje. Uba isilwane. Ukhipha nama-okapi. Udangerous. Yo. Uba violent. Uyingozi. Yo. Yeah, this is what Jesus can do. Asikhulekeni lo mkhuleko uNkulunkulu Baba egameni lika Jesu siyakwamkela Jesu Kristu ndodana kaNkulunkulu oh lizwi likaNkulunkulu odala izulu nomhlaba yahlodileni lohodimolele Father change my life deliver me, Jesus. Deliver me, Jesus. Set me free, Jesus. Set me free, Jesus. Come into my life. Come into my life. You are watching me right there. Touch the screen and pray and receive it. Unenkinga ye ama-drugs, unenkinga ye alcohol, and inbox me, WhatsApp me. God is doing something much. Kune change. Ithi Nkosi Jesu. Deliver me. Deliver me. Lelwane. Ezihamba nami. Ezingifaka utshwaleni. Ziphume. Busa Jesu. Kule nyawupe ngiyaphuma namhlanje kule nyawupe ngiyaphuma igama lika Jesu kule kristal ngiyaphuma kule enga ngiyaphuma out of this brokenness in the name of Jesus. Mama akho nabo wethu Nkosi Jesu nikuxolela nikuxolelwa nikuthula I'm claiming my life back. From Christai. Nyawupe. Buliliri. Wetama ke sola. Alibitso la Jesu. Kule alcohol. Kule spirit sokudakwa. Ngiyaphuma. Egameni lika Jesus. Deliver me, Jesus. Save my soul. Save me, Jesus. Today.
Today I'm a child of God. I'm a child of God. Namhlanje Namhlanje ngizalwa kabusha. ngizalwa kabusha. Ngiyamamukela uJesu. Ngiyamamukela uJesu. Demon nexistize. Lotshwala. Le-crime. Lekhaya. Phuma kimi. Phuma kimi. Come in Jesus. Come in Jesus. Come in Jesus. Come in Jesus. Ngena Nkosi Jesu. Ngena Nkosi uJesu. Kule demoni. Kule demoni. Le-alcohol. Le-alcohol. Le-anger. And brokenness. And brokenness. Ngiyaphuma manje. Ngiyaphuma manje. Bomkhulu nogogo. Bomkhulu nogogo. Ngimsebenzele. Ngimsebenzele. Sokwanele. Sokwanele. Namhlanje. Ngibeka umsebenzi phansi. Ngibeka umsebenzi phansi. Uqala uhambo lusha. Uqala uhambo lusha. Ngilandela uJesu. Ngilandela uJesu. Ngizombeka nonke izandla. Busa Nkosi Busa Nkosi. Busa Nkosi Ngeqiniso ngiyavuma uyinkosi Nkosi Jesu. Sisindisiwe namhlanje. Uyinkosi. Jesu uyinkosi. Today I'm born again. Ngamukela isiphambano. Ngamukela umsebenzi. Wesiphambano. The work of the cross. Jesus your Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesu ke morena. Namhla Nkosi siyamangala. Uma sibheka emuva. Ukuba Nkosi wena set you free. I'm a new creation. I am born again. New creation. Born again. Born again. New creation. I'm a new creation. Born again. I am born again. I'm a new creation. I'm a new creation. Born again. I am born again. In Jesus' name. In Jesus' name. I'm looking forward to what you in a lot of programs. Once baphuma kulento le, there is a lot. What are you saying for yonke lento? What are you seeing in your lives and in the life of the program? Yeah, siqale sibingelele kuwonke umuntu okhona. Sibingelele nakumfundisi. As umuntu waseduduza myself, I think, and especially umuntu involved kuma community programs amaningi, umuntu involved in a lot of programs nje yakhona la lokushini. It disheartens me, inhliziyo yami ibuhlungu ukubona abantu badila nalama challenge abadila nawo. And into ebuhlungu kakhulu ukubabona ukuthi vele bafuna ukurepenta, bafuna ukuchange, but basindwa izimo. So I'd like, on behalf of Duduza, ukubonga Baba Mporo for what you are doing for the people, because it's not a lot of times la batholi chance ukuthi babe vulnerable, but discuss ama addictions wabo, but discuss ama inflictions wabo. But then ukuthi uthatha isikhathi sakho uzospenda nabo ubasondeze enkosini. We really appreciate that, and I can see with most of them they are really getting genuine help. So Nathi will do by all means to make sure ukuthi i-crusade yase multi-purpose becomes a success, ukuthi sizokwazi ukuthi siwine more souls.
and I'm also part of a PR, a Jobe Foundation and Jobe Brands, which is one of the biggest philanthropic companies like Duduza. So I'll also do my best to make sure ukuthi ubab Jobe naye ufaka isandla abantu baseduduza basizakale, because siyabezwa bayakhala and it wouldn't be right ukuthi siwa ignore lawo ma-cries lawo. So sizosukumisa nepolitiki eli-local, sukumisa amabhizinisi a-local akwazi ukuthi achase le crusade. Yes. Yes, siyabonga. Thank you very much. Yes. Programs wakho implementala eDuduza kuzoba noshintsho oluningi eDuduza. Only if sabambisana siwumphakathi waseDuduza nabo mfundisi sifake noNkulunkulu phambili, everything will go well. Yeah. Masithembeke Ngicabanga ukuthi now you know iDuduza, I don't want to come here again kuthiwa kunomntana orechiwe, kunomntana obulewe, kunomama obulewe, kunomfana obulewe. We can't wait until something happens. Kuzenza ama political statements, speeches, prayers. We need to stop this thing. And ngibonga the way ningamukele ngakhona. Ayibonakali ne-value, but uJesu ulethu. Gold and silver belongs to God. Together we'll have projects and programs. Ngoba manje noma ngithi ngithatha umnikelo akunamnikelo abanamali. There's nothing that I will get financially, but God will make a way. Amen. You know, out of all this mess, uNkulunkulu unento enkulu azokwenza. So you are very important, because it's not about all the time ukuthi it's an investment. Changing a life. You know, today is so great is to post a nice car, beautiful stage, beautiful church. But the church is outside. People are broken outside. Go ye into the world and preach. Heal the sick, cast out demons, raise the dead. So angeke abantu azangathi bring all people to church. So what church you are, abafundi said to those, let's work together. Hallelujah. When the revival comes, angeke kube khona ukushota kwabantu. Fika nali igundwane lapha phezu kweroof, ya izinto ezala. Hayi. Obheke. Liya up and down phezu kweroof. Yeah. Ubaba uMbhoro une company futhi ye-pest control. Edila ngamagundwane, ngamaphela nangempukane. All right. Ubaba uMbhoro une Incredible Happenings funeral services as well. Amen. 9+1. So kunama programs, kunama business now, and sibona ukuthi siyenza. So nama funeral parlors akona. Let's work together. Hallelujah. We shouldn't be competitors, but as African businesses. I believe ukuthi sizosebenza nabelungu, namaKhalati, namaNdiya. Yeah, God is going to do wonders. But tomorrow, laphaya opposite DH Williams Hall, 9 o'clock. So nina la, ngicabanga ukuthi 7:30. Hlanganani. And ukuthi niyaxabana nikhulumisana seyiphelile namhlanje. We have become one family. We have become one family kaJesu. So ngicela ukuthi singamniki uSathane ithuba. Come tomorrow. We are going to overcome this. It's the first time I will contribute towards that transport. Makube ukhona, you can give me la go TikTok Mporo. Give me anywhere go. You can follow me on Facebook, Prophet Mporo Times. Just join this, and then see a podcast. A podcast kaba Mporo kaniqala. It's Mporo podcast. Mporo podcast. Mporo podcast. Yeah.
ngena kuleyo channel leyo and start seeing. We're gonna see great things. Let me pray for Nina Bago Facebook, Abago TikTok. I'm praying for you. Put your hands right there. I'm coming to your house. I'm coming to your home. I break the spirit of alcoholism, drunkenness, drug addiction in the name of Jesus. I bring Jesus. I bring Christ. I bring Jesus. I bring Christ. I bring Jesus. I bring Christ. Every account that is fighting the church of Jesus Christ, the unity of the body of Christ, pastors, apostles, prophets of Jesus Christ. God, we are coming together. We are Kopanya. You are putting us together. Every church in Duduza, let it grow. Every pastor, let them grow. In Jesus' name. Every business in Duduza, let it flourish. WhatsApp me 065 842 2074 065 842 2074 and their WhatsApp. Incredible happiness church. Mamelani